Abaholi bomphakathi kanye nobhekeni bezintombi bathi lo mcimbi bahlose ngawo ukukhuthaza nalabo abasebancane. Lezi ntombi zibongwe ngokugcina usiko lokuziphatha. Siyajabula thina ngoba ukuyigcina komntwana kwenza umntwana ukuthi azigqaje ngobuntombi babo. Izintombi ebezikonyeliswa zithi le ndlela ayilula neze. I used to hear people bethi hayi ungcono wena nisazigcinile, you know nothing, but ukuzigcina kunzima, ukuzithiba kunzima kakhulu, ukuyeka into ubone ukuthi uyahalela ukuzenza, nabangani bakho nabantu okhule nabo bezenza. Ungayigcini ngokuthi uthi ugcinele umuntu wesilisa, kepha ayigcine ngoba nawe uyihlonipha. Yebo kona kuhle ukuthi uyigcine uhambe uye emzini wakho, kepha qale kuwena ukuthi uzithande wena, uzihloniphe. Abazali bayazigqaja kakhulu ngezingane zabo. Bathi lolu siko kumele lugcinwe futhi luvikelwe. Noma ifikelwa isikhathi sokuthola umendo, kodwa kube ngumntwana oyithobile okhombisa ukuthi uphume kubazali abamluleke kahle nakogogo abamgade kahle, ngoba ikakhulukazi thina abazali noma siyigadile ingane ziyaphunyuka.